Ya, ngiyabulisa kunibabukeli bezivela ngendlela TV. Sibulele ukuthi ngiphinde nikwazi ukuhlangabezana nesanamhlanje isiqephu. Siyabonga kakhulu. Sanamhlanje kusho ukuthi ngelinye ilanga kusemini nje sihlalele nomngani wami sibese sithi hayi noma asivakashe ngoba vele asinanto siyenzayo, sike sizikhiphele nje sichithele nje isithukuthezi. Sibese siyahamba-ke sathi hhayi soke sihambe nje siselule inyawo. Hhayi sahamba, liyashisa ilanga. Sithe uba sinake nje ngicabanga ukuthi silapha ethafeni, siya ngasemzambe basowela umfula manje. Masilapha ethafeni kube khona abafana ababili esibabona besiza lapha ngaphambili, asibazi laba bafana. Manje hhayi singabanaki size, ngokuza besondela, hhayi sesiyababona, hhayi siyabazi usibanibani nosibanibani, anizubabala amagama. Sesibafika-ke masihlangana nabo, hhayi sibese sihlala phansi. Sihlale phansi sibulisane, sincokole, sijabulelane vele hhayi siyazana. Hhayi sincokole. Babe sebekhala-ke nabo ngokuthi bancaniwe, bomile. Hhayi kube ukuthi-ke hhayi nathi bevele singenamali sizihambela nje thina siyozifunela laba abangamantombazane kanjani. Asethi lona omunye hhayi uke wedlula komunye umuzi lapha phesheya wathenga, ngokungale mali athenge ngayo kuthiwe akuyomali, atsho ayiveza le mali, i-R100. I-R100 isafika-ke ayikabi iningi ngale ndlela. Hhayi ndiyithathe ndiyibheke, andiyibheka ngamehlo wami mna ngokungokwami ibe i-R100. Into endifuna ukuyitsho ndifuna ukuthi kusho ukuthi mina azange ngiyinake. Ibe i-R100 nje kwaphela, andithi mina hhayi kungenzeka ukuthi naye ubheke ngamehlo okunganaki. Ake sike sidlule lapha kukhomba omunye umzi nje oseduze, sike sibheke ukuba akho nto singayifumana na engasinceda okanye angabona ngenye indlela loya mama, hhayi ngale ndlela lo ayabone ngayo. Hhayi sisukume sihambe, ilanga liyashisa vele. Fika pha sike sihlale phandle, naba nabanye abantu bahleli phandle bakhona. Noba ndingasabakhumbuli kahle abanye kodwa-ke ukhona lo engisamkhumbulayo namanje ngoba yena ngiyamazi and uyena futhi owazi mna kula bantu laba ebengihamba nabo. Siwu-4 ukhumbule ukuthi siwu-4 manje. Njengoba-ke sihamba siwu-4 besihlale lapha ngasemva kwendlu. Indawo yalapha itshekile-ke, yimina owokuqala ongala ngasendlini, kulandele omunye, kulandele lo wanemali, kulandele owokugcina. Bese siyatsho-ke kulo mama ukuthi sithenga ibhiya eziwu-2. Babe sebefuna-ke namapoka awu-2. Ngisabhema nami ngaso sikhathi leso, hhayi aze nazo lo mama ibe seyidlulisa imali isuka kubani kowaya angu-number 3 mosuka lawo ayinike lo ayinike mina, ngiyinikeze lo mama. Ayithathe lo mama ahambe nayo uyoyitshintsha. Neshintshi-ke iyagqoza-ke emafamu, uyazi ukuthi into ehlale nje ingekho ngoba phela kukancane kancane izinto azitsheshi ngale ndlela yasemalokishini. Hhayi abuye lo mama neshintshi siphuze siqede, sibese siyahamba-ke siwelile komunye umuzi ekade kuthengisa khona inyama yengulube. Bese siyafika khona sithenga le nyama yengulube, siyayosa siyayidla. Hhayi isitori asithi.
esuke lo mtshitamba elalini yakhe, nami ndihambe ndisihlalele kweyami ilali. Andisaya-ke ngopha bendisithi ndiyakhona. Hhayi, tshona ilanga kulaliwe namhlanje. Ngakusasa kungabikho nkinga sesihlalele impilo iqhubeka. Ngelanga elilandelayo thi ndiyavuka ekuseni, andingakavuki sendiyavuswa. Kuthiwa hey, awuvuke. Ndithi mna hayibo, kwenze njani? Kuthiwa hayi awuvuke khona umuntu ofuna wena la. Hhayi ndivuke, ndivuke ndigqokile isikhindi apha ndivuswa umakhulu. Eyi, andithi ndiyafika phaa phandle endibizelwa khona, heyi kukhona lo wamama, sendiyambona yilo wamama walapha kade sithenga khona utshwala. Eyi uze ngani? Hhayi lo mama ayibeke indaba. Hhayi, ndize ngendaba yemali ngoba manje ndithe uma ndiyothenga ngemali, kwathiwa phaya ndiyothenga khona akuyomali le. Nami bendingayibonanga ukuthi akuyomali. Eyi, ke ngoku eyona ngxaki inkulu kuthi wena umuntu, abantu ebebekhona phaya bathe umuntu ebamaziyo nguwe ukuthi ungala ekhaya, laba abanye ababazi. Ewe nami ndibonile ukuthi imali ayiphumanga kuwe, ayiyona eyakho, netshintshi futhi ayiyanga kuwe, iye kulo bekhiphile imali. Kodwa manje inkinga ukuthi wena owaziwayo. Hhayi bese ndiyatsho-ke mna hayi ngowapha endaweni ethile lo, ngowapha kwasibanibani. Athi yena hhayi ayikho into endizoyenza ngayo ngoba manje nami andimazi kwasawena andikwazi. Kodwa uthi wena lo mntwana lo behamba nabanye ngowala ekhaya. Uzucama ngeke ngoba nami phela sengumuntu oqonywayo. Lo andazi leyo umuntu ukuthi ngowala. Kubaba wentombazane engijola nayo, eyi madoda. Ndizohlushwa yilo muntu lo manje ozokwenza ubugebengu endaweni erongo. Akaziwa yena, naye ujola nenye ingane yakhona lapha kulowa mzi elanywa yile ndijola nayo. Uyena lo athi uyandazi. Ngathi hayi kulungile, akayitshiye ndizoyithatha ndihambe ndiyise lapha. Ngiyithatha ndayisa lapha kulowa moto, kulowa mtshita. Loya uma ndifika kuyena uthi manje akanayo imali yokhokha. Masivele sakhe enye imali enzele uba siyitshintshe sikwazi ukuyokhokha lo. Hhayi, ngavele ndabona ukuthi yabona thina sogugela ejele thina. Sakha iy'kweleti phambi kwezinye iy'kweleti phezu kwezinye, kanti sona lesi ugogo thena hhayi uzosibhadala. Uzothi uma ehola, yayingabi inkulu imali eyayiholwa ngona. Wathi uzothi uma ehola akhiphe u-50 rand, aphinde athi uma ehola akhiphe u-50 rand. Lo muntu ozondikhokhela icala elingaliyo elenziwe ndini uyandonda ngoba andazi uba ngeso sikhathi, yazi ngeso sikhathi andazi ukuthi umama wayephi, kodwa wayengekho ekhaya ngoba uba wayekhona le nkinga yayizofikela kuye. Ayifikeli kuye nje ile nto uba ndihlala nogogo and bonke futhi nomalume babengekho besemsebenzini. Eyi, ndenze ithini le? Hhayi ndabuya kulo mpemvu. Uma ndibuya ndavele ndabona ukuthi mandenze u-plan B. Ngcono ndihambe ndiyofuna amatorho enzele uba ndikwazi ukusiza lo gogo, enzele uba kukhokeke le mali ngoba 100 rand yimali enkulu ngaleso sikhathi. Hhayi, sahamba. Ukushona le ePort Edward nabanye abangani bami. Safika lapha, sathi qwayi, saqashwa. Thina sithe siyaqashwa. Hhayi sawuthola kumsebenzi kuthiwa lo mlungu ngugogo, Mr. Gogo. La ePort Edward phaa ngemva nje, moya ngase-police station. And kule strato esiya ngase-police station kanje. Kanti umlungu akasiqasheli ukuthi masisebenze, usiqashela ukusidayisa kwasathina. Sahlala-ke silindile ukuthi funa side sibe yi-12 enzele imoto igcwale eya la siyodayiswa khona. Thina azange siyodayiswa, sazi uba siyosebenza. And la kuthi kukhona omunye okhuluma amanga othi la siyosebenza khona imali enkulu. Yena ujahile ukuya enzele uba sifike sitshumayeze abanye nathi sitayi imali enkulu kwaya le nale.
hhayi-ke ahlale sihlale. Ngenye imini kungena lo muntu ohlala khona, umuntu ongumapendane ohlala khona la elijalithi sigciniwe kulo. Angene lo muntu uphethe umpu, nansi inayini yakhe esinqeni, siyayibona. Uthi siphi isikhindi sami? Eyi, ngazani nasikhindi. Kanti kukhona omunye osicoshileyo kulaba sisebenza nabo, kube sibona siphethulwa ngumoya bese nekiwe sawa phansi siphethulwa ngumoya. Ngoko uyasicosha lo uthi uzosiqoka, kanti umnikazi waso uyasifuna. Heyi, hhayi kwathiwa nasi isikhindi, hhayi yangabikho incwadi, wasinikeza isikhindi sakhe. Sithi kudlule iy'nsuku zambili, uyafika lona omunye futhi uthi hheyi, sengishayile iy'nkukhu zambili. Ezi nkukhu azishayile ngezowamnikazi wesikhindi. Uzishayile iy'nkukhu zambili? Uthi uzishaye kanjani inkukhu ezimbili? Uthi uzishaye ngentonga eyodwa zavele zafa zombili, ngoba udinga ukuthi azixuthe masezixuthile. Lithi sizixutha ngani inkukhu, sozixutha ngantoni inkukhu? La thina asipheki, sihlamba ngamanzi abandayo. Ukudla sikunikezwa ngulo mlungu, lo mlungu udla ngosinikeza ijusi nesinkwa, naye akasiphekeli. Wena uthi masixuthe inkukhu, soyixutha ngani inkukhu? Nale nkukhu ngeyomuntu yebiwe, phela thina siyobulawa. Hhayi, bahlanganise-ke abafana umjida kaphela egqokile, bahlanganise, baqokelele, bathole isikali esingu-3 litre, babeke amanzi, baxuthe ezinkukhu, bafihle le nkukhu. Hhayi yona inyama ndayidla ngoba phela inyama maseyivuthiwe akuhluphi. Enye into noba ndingangayidli le nyama, uma kufika umnikazi wezinkukhu, vele nami ndizoba senkingeni. Hhayi, sahlala. Kodwa ndasho ndathi yabona uma-ke kwafika umnikazi walezi nkukhu, njengoba ebephethe isibhamu eze ngesikhindi, hhayi ngeke angasidubuli-ke uma kwafika kulesi sitori senkukhu, hhayi vele ukhohlwa. Ave sikhohlwe thina ngendaba yempilo. Yafika imoto yasithatha, sithi siye eGoli Masisitsho, la siyodayiswa khona. Lapho sahamba-ke, sahamba, heyi, sawufika phaya kuthiwa kuseMlaza Road, lapho yafike yama khona. Sathenga phaya, siphiwe nemali lapha, angisazi noba kwakuyimali le mali esasiyiphiwe. Hhayi, safike sathenga la into edliwayo. Ndiyabuza mina, kuphi la kuyiwa khona? Ucinga uba uma useMlaza Road usibe nje uno-5 kilometers okanye mpitshana nje ukuthi ufike phaya eMaritzburg. Kusazohanjwa. Yahamba kwacaca ukuthi ilanga lifuna ukuyoshoka kuya kunina. Lithe selitshonile ilanga, ndeva umuntu othi, hhayi, nakhu sesiyafika. Yayijika imoto iye-Litha Road, ingenaphi-ke ingena eplazini. Yahamba yofika, asifika la eplazini. Uyazi sahamba siyofakwa endlini obona uba ney'ngulube ngeke zihlale la kulendlu. Yabona indlela esafakwa kuyo, ney'ngulube wavula ubone nje ukuthi ngeke zivume iy'ngulube ukuhlala la. Kodwa manje sizokwenzenjani ngoba umuntu usefikile apha angazini? Hhayi, ndiyeza nobhuti.